beze bazoshumayela. It's a nonsense, it's a Satan. Into kaSathane, into engaqhamuki uNkulunkulu edinge ukuthi kuzocova ibandla. Ewesifazane makathule. Let me tell you one thing. Lento into yasezweni. iWomen's Day, bafundisi, hambani niyorepenta kuNkulunkulu. Ngenxa yokuthi ni celebrate izwe, ngenxa yokuthi ni celebrate izinto zezwe, hambani niyorepenta kuNkulunkulu, hambani niyoxolisa kuNkulunkulu ngenxa yokuthi ni celebrate into yasezweni. Mbonani babukela emakhaya, ngiyanamukela kwi-channel yethu. Igama lami uGugu Ndlangamandla, iSpoilbread sakaThixo. Namhlanje size ngokusha, singizothula umfundisi Mhlatsi unomlayezo anawo kubantwana bakaNkulunkulu. Stay tuned nizwe ukuthi uNkulunkulu uthini through uBhuti Mhlatsi. Enjoyani, nibe kahle emakhaya. Hope you're gonna understand and learn from the message. Ngicela ni-subscribe, ni-like, ni-comment, ni-share i-channel yethu. Siyabonga kakhulu South Africa nge-support yenu. Ngiyathemba nizo-enjoya konke uNkulunkulu azokuthula kuBhuti Mhlatsi. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siphinde sibonge uNkulunkulu ukuthi usasigcinile, usasipha amandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mina igama lami nginguMhlatsi, isibongo wakamuledi, ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siphinde sibonge uNkulunkulu naselangeni namhlanje. Siphinde sibonge uNkulunkulu ukuthi usasigcinile, usasipha amandla, umusa wakhe uphezu kwempilo zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanibingelela nonke bazalwane, ngiyanibingelela bonke abantwana bakaNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje bazalwane nginendaba engifuna ukuthi sikhulume ngayo laphana. Momzalwane akumelanga ucelebrate Happy Valentine. Mamzalwane akumelanga ucelebrate uJune 16. Mamzalwane akumelanga ucelebrate iGood Friday. Mamzalwane akumelanga ucelebrate Happy Women's Day. Mamzalwane akumelanga ucelebrate iHappy Mother's Day. Mamzalwane kudingeka ukuthi umama wakho or noma unkosikazi wakho umbonga every day. Akunalanga elispecial, akunalanga elispecific. Umbonga every day. So namhlanje indaba engifuna ukuthi sikhulume ngayo laphana ngalezi zinto engizithintile lezi, iGood Friday, Happy Valentine's Day, Happy Valentine's Day ni June 16, Happy Women's Day. Izinto eziyenzwe emkhathini ngamabomu ukuchelisa umuntu entandweni kaNkulunkulu, ukususa umuntu entandweni kaNkulunkulu. Namhlanje ngifuna ukuthi ukukhuluma ngale ndaba naselangeni namhlanje. Indaba engifuna ukuyithinta kakhulu ilento ye-Women's Day. Lento ye-Women's Day yinto yezwe, akusinto eqhamuka kuNkulunkulu. iJune 16 akusinto eqhamuka kuNkulunkulu. Yinto eqhamuka ezweni, yinto yasezweni, akusinto eqhamuka kuNkulunkulu uJune 16. Akusinto ebuya kuNkulunkulu uJune 16. Yinto yasezweni, into eqhamuka ezweni, izinto zezwe. Mangikhuluma ngeJune 16, mangikhuluma ngeHappy Valentine's Day, into yezwe, into engahlanganyeli noNkulunkulu. Mangikhuluma ngeHappy Valentine's Day, into yezwe, into eqhamuka ezweni. Mangikhuluma ngeGood Friday, indaba yeGood Friday yinto yokuthuka uNkulunkulu. Kahle kahle kuthukwa uJesu kahle kahle mase sibhekisisa kahle le ndaba yeGood Friday.
Kucelebratewa ukufa kwakhe, akucelebratewa ukuthi uvukile. Kucelebratewa ukuthi wafa. Ubone babayenza amagama wesikhombisa. Abanye bakhuluma bathi bamushaya, abanye bakhuluma bathi bamubethela, abanye bakhuluma ngokuthi bamphuzisa ivinika. Ngamanye amagama baselebrate ukufa kwakhe, abaselebrate ukuthi uvukile uJesu. And ubone ukuthi lento ye-Good Friday isuke laphi, yinto elethwe amaRoma, yinto elethwa ama-Roman Catholic, ukuthi abantu bathuke uNkulunkulu, ukuthi abantu badelele uNkulunkulu. Mawucelebrate lezo zinto engizibalile, ukuthuka uNkulunkulu, ukuyenza izinto zazezweni. Mawufunda encwadini yaka 1 John ku chapter 15, laphana ku 1 John ithi uma uthanda izwe, uthando lukaNkulunkulu alikho kuwe. Uma uthanda izinto zezwe, uthando lukaNkulunkulu alikho kuwe. But yinto engizama ukuyiveza ukuthi yizinto zazezweni. Indaba yami la engifuna ukuyigcizelela kakhulu, makuthiwa bathi Happy Humans Day, makuthiwa bathi Happy Humans Day, uzothola abafundisi bayenza iphutha elikhulu. And iphutha mawuthula uyalibheka ukuthi kuhlangane nokungcola phakathi. Uzothola umuntu wesifazane makuthiwa bathi Happy Humans Day uyashumayela phambi kwamadoda. Uzothola ukuthi ebesifazane abasawazi ama-position abo, ngenxa yokuthi banamalungelo, ngenxa yokuthi bathatha amalungelo wedemokhrasi bawafake ebandleni kaNkulunkulu. Bathatha ukungcola wasezweni bazokufaka endlini kaNkulunkulu. Kuthiwa bathi Happy Humans Day, ilungelo lethu singabantu besifazane sifuna ukushumayela nge-Humans Day. Ukungcola, it's a pit of hell of Satan. Ukungcola okuqhamuka kuSathane. Makuthiwa bathi Happy Humans Day, uzothola abantu besifazane sebafuna ukulingana namadoda. Abantu besifazane abasawazi ama-position yabo. Into ebuhlungu ukuthi abasawazi i-position okufanele ukuthi abe kuyo. Indaba yami ilaphana encwadini ya 1 Corinthians ku chapter number 14. 1 Corinthians ku chapter number 14 ku verse 35, ku verse 34 man, sorry bazalwane, ku verse 34. Bengathanda ukuthi bangangifundela yona khona laphana ku 1 Corinthians chapter number 14 ku verse 34. Abesifazane mabathule emabandleni, ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume, kepha bazithobe njengokuba usho njalo umthetho. Mamela, lithi izwi lenkosi, abesifazane abathule ebandleni, abavunyelwe, mamela, ababavumeli ukuthi bakhulume ebandleni. Into ekumele bayenze ukuthi bazithobe. Mamela, iposition yomuntu wesifazane ukuthi makazithobe, not ukuthi azoba phambi kwendoda, not ukuthi azobusa indoda, not ukuthi azolingana nendoda. Kudingekwe ukuthi makazithobe, aziposition yakhe. Inkinga abantu besifazane banamhlanje bafuna ukulingana namadoda. Inkinga ukuthi abantu besifazane banamhlanje bafuna ukubusa amadoda, ngenxa yokuthi kusuke kangena idemokhrasi endlini kaNkulunkulu, kusuke kangena uSathane endlini kaNkulunkulu waletha idemokhrasi. That's why uzothola abesifazane abasazi position yabo. Kudingeka ukuthi they must know their position, ukuthi iposition yami ukuzithoba. Njengoba indoda ithobela uKristu, ewesifazane makathobele indoda, ngoba indoda ithobela uJesu.
ngoba njengoba indoda uthobela uJesu, nowesifazane makathobele indoda. Ngifundele 1 Timothy ku chapter 2. 1 Timothy ku chapter 2. Nakhona ikhuluma the same thing ukuthi ewesifazane makathule ebandleni azithobe, angafuni ukuthi yena alingane nendoda. Kudingeka ukuthi he must know his position. Ngifundele 1 Timothy chapter 2. 1 Timothy chapter 2 ungayiqala laphana ku verse 11. Owesifazane makafunde ukuthula. Mamela, ewesifazane makafunde ukuthula. Qhubeka. Nokuthobeka konke. Ngokuthobeka konke. Qhubeka. Kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise. Mamela, owesifazane akufanelanga afundise. Qhubeka. Nokuba abuse phezu kwendoda. Ngokuba abuse phezu kwendoda. Inkinga abantu besifazane sebafuna ukubusa amadoda. Inkinga abantu besifazane sebafuna ukucontrol amadoda. Let me tell you one thing. It's a Satan ongenile esontweni. That's why abafundisi abaningi basuke bavumela udoti, ngubiza ngodoti we-Human's Day. Ngubiza ukuthi yinto kaSathane lento ibiza Human's Day ngoba yinto yasezweni. Yinto engaqhamuki kuNkulunkulu. Uzothola abantu besifazane bathi mfundisi sifuna ukushumayela phambi kwamadoda. Yinto kaSathane leyo. Ngoba ewesifazane into ekumele ayenze, he must know his position. Into yokuqala akalingani nendoda. Into yobusi-2 akasoze alingana nendoda. Into yobusi-3 anyeke azabuse phezu kwendoda. Ngoba i-order uNkulunkulu ayenzile ukuthi ewesifazane makathobele indoda yakhe. Abantu besifazane this nowadays abasahlonipha amadoda wabo. Abantu besifazane badelela amadoda wabo emakhaya bese babuye bazothi Jesu la bazokhuluma ngeilimi bazosiphathisa amakhanda la, kanti ekhaya udelela indoda yakhe, kanti ekhaya akahloniphi nendoda yakhe la, maqedwe uzofuna ukusidonsa ngeimpumulo la. Let me tell you one thing, owesifazane kudingeka ukuthi azithobe. Qhubeka nayo. Nokuba abuse phezu kwendoda kodwa makazithulele. Kodwa makazithulele than ukuthi abuse phezu kwendoda. Mamela, uNkulunkulu unike indoda the authority yokubusa. uNkulunkulu unike indoda ukuthi ibuse, not ukuthi owesifazana abuse indoda. Owesifazana akanikwanga that authority ukuthi abuse indoda. Yindoda enikwe the authority yokuthi yenze njani, ihambe ngokwendlela. Kudingeka ukuthi bayenze njani bona, bazithobe. And abawuthula uyahamba uyezwini lenkosi. Angeke uthole uEva abusa uAdam. Angeke uthola uSara abusa uAbrahama. Angeke uthole uRebecca abusa uIsaac. Angeke uthole uRachel noLeah babusa uJacob. Into bebayenza bebazithoba. Kudingeka ukuthi ewesifazane he must know his position. Inkinga ukuthi kusuke kangena idemocracy endlini kaNkulunkulu. Inkinga kasuke kangena izwe, kusuke kangena izinto zasezweni. Makuthiwa bathi June 16 uzothola intombazane encane, umntwana omncane, nayo intombazane omncane, umntwana omncane ufuna ukuma phambi kwabobaba bakhe, ashumayele phambi kwabobaba bakhe, instead ukuthi athathwe ayofundiswa bomama, instead ukuthi ayohlaliswa phansi ayofundiswa, kubese kuthiwa bathi ilanga labo, iJune 16 ilanga labo, abeze bazoshumayela. It's a nonsense, it's a Satan. Into kaSathane, into engaqhamuki uNkulunkulu, edingeka ukuthi kuzocova ibandla. Ewesifazane makathule ebandleni, athobele umthetho wasebandleni, athobele izwi likaNkulunkulu. And let me tell you one thing, lento yinto yasezweni,
i-Women's Day into yasezweni, i-Women's Day into yezwe, into engaqhamuka uNkulunkulu. I-June 16 into engaqhamuka uNkulunkulu, into yasezweni. Bese bajike bakhohlwe ukuthi izwi lika lenkosi lithi ewesifazane uyazithoba kami phambi kwendoda. Ngiyaphinda futhi, ewesifazane akami phambi kwendoda. Ewesifazane kudingeka ukuthi azithobe. Bokamazwi bengathanda ukunishiya ngawo namhlanje ukuthi ewesifazane akami phambi kwendoda, ewesifazane uyazithoba. Mamela, ithi nginike itask nina abantu besifazane, akufanelanga nibuse phezu kwendoda, kudingeka ukuthi nizithobe. And if ewesifazane mangazi position yakhe, kulula ukukhonza uNkulunkulu, kulula ukuyenza izinto zikaNkulunkulu if you know his position. Bongamazwi bengathanda ukunishiya ngawo ukuthi ewesifazane makazi position yakhe. That's why uzothola amabandla aphethwe abantu besifazane, most of them awakhuli, awayindawo, ahlephuka phakathi ngenxa yokuthi i-leadership ayikho kubo. I-leadership ikundoda. uNkulunkulu uyifakile imbewu ye-leadership kundoda. That's why umuntu weyindoda aka-entertain indaba yokuqatshwanwa, uyalungisa. Ewesifazane akalungisi, uyabhidliza, uletha i-division. So into engizama ukuyinxusa ukuthi ewesifazane akufanelanga buse phezu kwendoda, akufanelanga futhi ashumayele phambi kwamadoda, ame phambi kwamadoda, ngoba kuthiwa bathi Women's Day, it's a nonsense. Bafundisi, hambani niyorepenta kuNkulunkulu ngenxa yokuthi ni-celebrate izwe, ngenxa yokuthi ni-celebrate izinto zezwe. Hambani niyorepenta kuNkulunkulu, hambani niyoxolisa kuNkulunkulu ngenxa yokuthi ni-celebrate into yasezweni, into enganaNkulunkulu, into enobusathane. Hambani niyorepenta. Bokamazwi bengathanda ukunishiya ngawo. Inkosi yomusa inibusise, inkosi yomusa iniqine. Amen. Sanibonani futhi babukeli emakhaya. Hopefully siwuzwile umlayezo kaMfundisi uMtasi. Abantu besifazane bazothoba njengoba shathi izwi likaNkulunkulu lithi sithobeni singabantu besifazane, singabi ngaphezu kwamadoda. Hopefully nizolamukela kahle bese niyakhomenta imibono yenu ukuthi nina ngalo mlayezo niwuzwa unjani, niyawuvuma noma niyawuphikisa. Nizositshela kuma-comment ukuthi niwuthathe kanjani. Sicela ni-like, ni-subscribe, ni-comment futhi njengoba bese ngishilo ukuthi umlayezo ube njani sesizothola kuma-comment. Sibonge kakhulu kwiGugu Media ukuthi nibe nathi sikwazi ukuthula ubhuti Mtasi nomlayezo wakhe obuphuthuma awuphathile abantu besifazane. Siyabonga, siyanithanda South Africa. Ningayeki ukusupporta njalo. Stay blessed. Siyabonga. Amen.